Sanibingelela nonke ababukele emakhaya beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihle nolungisana namhlanje sivashela ubhuti omncane othi unemfihlo. Sawubona. Yebo sanibona sesi. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Sakubingelela uBlaqlife TV. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi? Ngiyababingelela abalaleli ngiqhamuka eNtuzuma. Qhamuka eNtuzuma. Yes. Oh, okay. Lana nje engqini zeTheku. Yeah. Okay. Ubekwa yini kulesi sihlalo namhlanje? Nginemfihlo sesi. Unemfihlo? Yes. Uncane kangaka usunemfihlo? Yeah. Okay, ithini imfihlo? Imfihlo yami ithi ngangibuya nje ejimini mangifika endlini ngifika ngabeka impahla zami then ke ngabiza umalo wacela ukuthi ngicela ngizomsiza uyashef into yakhe. Ima wait. Uthi uphuma ejimini ubizwa umala, uthe umalo uma wakho lo. Yebo uyangizala. Uyakuzala. Yeah. Wancela ebeleni lakhe. Wangithola 9 months. Wakuthwala 9 months. Kushefwani? Into yakhe. Yini into yakhe? Mhlambe khona unodola nawo athanda ukushefa, yini into yakhe? Ngizama ukufika kuleyo point. Uxoxa ngakuhloniphisa lokho inkomo yakhe yokuyikhulula. Okay, uthola nini ukuthi ke na uthi ke uthola nini lokho uthi ke na uthozo shefa into yakhe? Ngibuya nje ejimini ngalolu suku. Into ejwayele ukuyenza noma wayiqala? Wayeqala ngalolu suku. Ngalolu suku wayiqala? Yeah. Wena wazizwa kanjani uma wakho ekubiza into nje? Hayi ngathi ngoba umalo nje hayi ngangabe nandaba ngangacabanga lokho kuzokwenzeka after lento engayenza. So akhathe umama ngiyaxolisa ukuthi lento eyishoyo ngizama ukuyicabanga kahle ukuthi ngakhathi umama ekubiza ethi ke ucozomshefa into yakhe wena nawe ushona khona uyoshefa. Yebo ngashef. Wafika wamshefa. Ngafika ngamshefa. That was normal kuwena. Awubanga nankinga nalokho? Angibanga nankinga. Ngobani? Ngangayicabanga ezinye izinto ekhanda lami. Okay, usumshefile-ke kwenzakalani? Ngamshefa wasinaye ecela ukungishef. And then ke waswangishefa ke maye ngishefa ke lokho uyangithinta ke then ke kuyaseyavuka ke phela induku. Okay, kulomdlalo wenu okushefana uyakushefa na uyamshefa umshefi yonke indawo. Engqondweni yakho akukho ukuthi hawuma yini manje lesenzayo? Hawuma yini manje kufanele ungishefe like ngiyazi ukuthi ke na ingane zabafana especially mase ikhulile ziku age yakho ziba nalokho ukuthi hey musu lokho ungibuka umusu lokho ungithinta. So wena wavuma nje uma ukuthi naye akushefa akathe ecela? Yebo ngavuma. Okay, senishefanele-ke wakuthinta kwase kwenzakalani? Wangithinta and then ke yavuka induku and then ke wathi angizeke kuyena duze kwakhe. And then ke ngase ngamgibela ke kwaba mnandi waba nje. Okay. So mase niqedile ke ukugibelana kwaqhubeka kwaba impilo normal waqhubeka wambiza ngoma kwenzakalani emva kwalokho? Naqhubeka nalala embhedeni wahamba ogeza kwenzakalani? Saqhubeka nje salala kwaba mnandi ngimbiza ngomalo sibhansana sikhisana nje kumnandi nje kunje. Kwakujabulisa nawe? Ngajabula nje. Ngagcina sengide ngijwayele sengi-enjoya nje nokuba naye. Ekhaya nihlala nobabili? Sihlala sobabili umfowethu omdala uyafunda eKapa eCape Town. Oh so nomfowenu omdala? Yebo nginomfowethu omdala ufunda eKapa ufundela ubudokotela lapha eCape Town. Oh okay into enhle kakhulu leyo wena ufisa ukufundela ini? Mina ngisafunda ibanga ugrade 12 ngifuna ukwenza ubuthishara. Ufuna ukuba uthisha? Yeah. Okay. So ngoba uthi ke na uze la ka Blaqlife uzoconfessa indaba lesitshela bani? Ubhuti wami omdala. Ubhuti wakho omdala uthe kwabamnandi kanje why manje usuzoconfessa kubhuti omdala? Ngifuna ukukhipha nje lonke iqiniso. Yini
uzwani uzubona ukuthi fanele ukhiphe iqiniso? Angisafuni ukwenza lento, angifuni ukuba nezimfihlo. Okay, ufuna ingabi sabe imfihlo mase niyaqhubeka? Yeah, ngoba cause noma wami vele useze wakhulelwa ingane yami. Umfowethu wazi nje ukuthi ukhulelwe njenganye omunye umuntu, kanti akukho njalo. Okay. Okay, so uzoba khona ingane ezothi but baba kuwena? Ngova nje. Nesimile ebusweni bakho ngiyabona ukuthi uyayi-enjoya lento. No, angi-enjoys. So ubhuti wakho uma ucabanga uzokuthatha kanjani? Ubhuti wami umuntu ohumble. Kodwa-ke ngiyazi uzoba nokungizonda ukuthi why ngiyenze kumalo lento engiyenzile. But ayenziwanga wena ngithi uyena waqala, uyena omdala and uyena kufanele uyakuvikela. So awufuni mhlambe sikuxhumanisa nama-social worker angene kulolu daba? Bengakawacabanga nje ama-social worker. Uyawacabanga nje kodwa? Bengawacabanga kwesinye isikhathi. Kusuke kwenze njani uma uwacabanga? Hey, ngisuke nje ngisho ukuthi mele mhlambe kwesinye isikhathi abuye angisize ngibeke ukuthi hayi angiyeke izoyilungela yona lento. Okay. Hey babukele iyangishaqa le, angifuna ungasho iyangishaqa, ngishaqa ngisho nobhozo. Ngilakhe ngiphelelwa amandla, aphelile amandla. But ake sithinte ubhuti omdala abikele ngalolu daba, simuze yena ukuthi uzotheni ngalo. Asimfonela. Hello? Hayi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsala waka Blaqlife TV, kuhlelo oluthi sikhiphe imfihlo. Singawazi ukukhuluma? Ubani TV? Blaqlife. Oh yeah. Okay, la e-studio ngihleli nomfowenu omncane othi-ke na kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umnikeze udlebe. Yebo, hayi. Okay, babancane. Ngibambile kanje. Sanibona bhuti. Baba. Nikahle. Ngizawukahle lapho. Yebo, bhuti kunemfihlo engifisa ukuyikhipha la phakathi kwakho. Awu, yini wazokhipha ema-radio nje? Hayi bhuti, lokho kuyeke. Oh yeah. Yini wenze njani? Ukuthi bhuti la bengilala nomalo la. Kodwa into eyenzeka before ngenze lokho, umalo wafika nje wathi angizomshefa into yakhe, and then ke na into yakhe. Wenzani? Ngangishefa into yakhe. And then ke nami wangishefa ke, and then ngagcina sengilala naye. Ubani lo? Umalo, umama wethu. Hayi. Yakuyenza yonke. Angizwanga bhuti. Ngithi nakuwe kanti bafuna yenza lonto leyo. Yebo uyayenza, ngazi noma kuwe nini bekwenza nina kuwena lokho. Inkinga nje leyo nto. And ngitshela wayenza leyo nto kimi, waqala ngapi lokho ethi angimshese. Hawu. Ngibona ngaze ngahamba nje, ngahamba lapha ekhaya ngoba ngibona ngathi ngibuya ngipha lapha ekhaya. Umama wayenza nami waqala ngapi ethi angimshese. Yo, okubi nje ukuthi ukhulelwe ingane yami angazi ngithini. Ya iviki neviki. Ngeke bafike ngazi ukuthi ngisemsebenzini kodwa kusasa mina ngizozama ukwehla ngize lapho indaba kumele siyilungise. Ngicabanga ukuthi sekuma-social worker. Namaphoyisa mina ayazi indaba ngoba ngeke ngibone ukuthi ngivumelekile le. Okay. Ngoba phela umncane kabi basalini lento waqale wayenza kimi lento le. Sekungangayitshela ukuthi ngayenza kulo lento. Yebo ke phela. Bakulungile uma ngithatha umsebenzini nje. Ngikhuluma sami. Lapha emakhaya.
Mina ngisiza. Ngicela ncane bhuti. Yebo. Ubhuti wakho la khathe sibhizi sikhuluma. Uyena bekhulumela ukuthi ke na usethanda umama. Usethanda umama. So manje ngoba eseza ukuthi ke na wena nawe wakwenza lento le. Ngiyabona ukuthi ingqondo yakhe futhi akasaboni kahle. Uthi umthanda nje kahle manje. Uthi phela wayese enjoy. Uyahlanya lo uyafanga. Ngihlukumezekile emqondweni wakhe. So manje uzokwazi ukuthi wehle athole usizo. Sasa ngizowehla manje ngoba ngisemsebenzini njamanje telini sasa ukuthi ngisho ngize lapho ngizolungisa lelo daba yikho lento ayishoyo lo. Hayi, no singajabula kakhulu. Yebo ma. Okay. Siyabonga kakhulu kusebenze kahle. Ngiyabona. Bye. Usuyaphika yini ukuthi uthe usuyamthanda? Usuyaphika? Awusho ngoyini ukuthi uyamthanda umama wena usuya enjoy? Awusho ngoyini? Ngiyashilo sisi. Manje udaba lakho lasele yashintsha. Hayi ukuthi bengafuna ukukhuluma lezo zinto kuyena ubhuti. But angithi ukukhipha imfihlo ukuthi ukhiphe konke. Like kungabi khona okushiyayo ukhiphe. Yabona umfowenu yabo uconcerned manje. Uthi naye yenzeka lento kuyena. Yangithusa kakhulu ke leyo. Yabo. Ukusho ukuthi umama lento shuthi ulala nezingane zakhe zombili. Akukho kuhle. Akukho kuhle ngempela. And ngiyabona manje ususu confused kwangempela. Like ubucanga ukuthi uyakuthanda. Yeah. Busucanga ukuthi uthando lwakhe like niyathandana. Bese ngicabanga lokho. Bucanga ukuthi ukwenza kuwena kuphela. Yeah. Manje uzwa kanjani ngoba ethina kubhuti wakho yakwenza? Angithoke kakhulu ke nje sengivele ngicabanga ezinye izinto ke mase ekhuluma kanje. Ishiya inzima yona lento. But asithemba uzothola usizo lwanele yabo. Yeah. Qhubele phambili phephisi. Yo, nezela ke babukela emakhaya inzima kakhulu lena ukuthi umama umuntu okufanele abuye abavikela amadodana akhe kodwa uyena walimazayo. Kodwa ke kusenani so Blaqlife TV so enza show bathola usizo lonke abalidingayo. Please don't forget to like, share and subscribe. Futhi mawunawo imfihlo nawe please xhumana nami uLongster sikwazi ukuthi siyena sidile nayo lemfihlo lo ungafi. Ungathuli yazi ukuthini imfihlo yabulala uzoshaya uvalo lana ngenxa ukuthi ubhizi ucabangana nalemfihlo le. Uze kuthini sikwazi ukukusiza. Siyabonga kakhulu siyanthanda. Is the Blaqlife TV.